Siyabonga kakhulu sibashayile ihlombe kakhulu. Hallelujah, siyabonga uNkulunkulu ngomculo esisawuthola. Bazalwane ngiyacabanga ukuthi ngenxa yesikhathi mhlawumbe lokuqala kuqale late siyazi ukuthi ikhona into ekhona la kubazalwane futhi ke siyasizakala bazalwane awufuni ukungasho so siyasizakala bazalwane kakhulu njengamanje ngicabanga ukuthi sesizobheka isiphetho salo mhlawumbe ake sicinge isiphetho sakhona ukuthi yebo besengwenzile amaphutha ngoba sometimes babumakeba we can say abantu besifazane bathola ingane but abayitholeki bona. There is someone behind ekutheni kuze kwenzeke lento. So we need to ukuthi sifixe that position ukuthi okay seyenzeka lento enzekile lamaphutha kodwa ke siphuma kanjani la. Nilimele ngalimala but ke in reality niphuma kanjani. Kunezinye izinto esingathi mhlawumbe sibheke ngalokho yabo nje mawukhuluma ngomakeba ngiyeza ukuthi uyilanda deep down in both sides Christianity uyilandela ngapho uzivezele ezinye izinto ezazenzeka ngapho uzivezele kodwa ke manje we've made mistakes. Wonke umuntu uyasho ukuthi lezi liphutha la sidlula kanjani mhlawumbe first year ngiqale nginikeze umfowethu uLungu ithuba just ukuthi abe nokuncane mhlawumbe angakuveza then ebese siyabona ukuthi sihamba kanjani into. Mawukhona imibuzo mhlawumbe khona singayiveza sithi mhlawumbe sithokoza okay. Okay. No, akusiwona umbuzo but it's going back to speaker wethu ukuchizela lento eshoyo ukuthi uma sesihlale la mhlawumbe we need another dialogue. Okay. Ukukhuluma ngeenkinga. Uma sihlele enkingeni singagcina silimele kakhulu ngoba everybody wants to share experience yakhe. Alright. But experience yethu is not what defines us. Alright. Yila esiyakhona ukubalulekile ibhodi kukhomba kuphi. So ubaba Mageba noma umtshali nobhulunga probably bangasitshela ukuthi yini ama recommendations, possible solutions ukuthi isinto sesilahlekile sesicashile enkolweni siphila kanjani impilo ehealthy. Alright. Okay, for true. Mhlawumbe Mageba ngoba isicele nina baba noma angibaleki khona. Kodwa ke kuliqiniso lokho abafowethu ukuthi ngoba into esilima asikhulumeni iqiniso bazalwane ukuthi kwesinye isikhathi asekuvuma ukuthi akalapheki umuntu olimale kade ngasebenzisa isintu bese sifuna ukumlungisa ngesintu. Alright. Akalapheki umuntu olimale inkolo kade ngayifaka bese masimlungisa sifuna ukufaka inkolo kakhulu noma ukhuluma kuye kuba sengathi awukhulumi naye noma ukhuluma nje kuye umkhothela amavesi umtshela ukuthi obani babe ngangawe kumele ukudwebela isithombe so David baseBhayibhelini ngenxa yokuthi umuntu wenkolo vele kube sengathi nje awukhulumi naye. Mageba mawami yimi lo ngithandana nosisi olinyazwe ukulimala kwakhe uqale ngokubona ngokuthi umuntu akade ethandana naye beke athi uyamzama efonini angamtholi kuze kuse kusene ngamtholi futhi sikhuluma ngezinto ezisilimaza manje la phansi ethi uyamzama efonini angamtholi athi uyamzama efonini angamtholi begcine kuvela umntwana bangenzeka bese elento ayigqoqa ukuthi ngesikhathi ngaleza akhathi ngamtholi usho ukuthi kwakwenziwa lengane le khambe bahlukane kabuhlungu uthandana nami masiqala nje ukuhlangana athi ngiyacela sithando sami ngadlali nami angenzi lutho ngiyacela ungadlali nami. Ngihlale vele endaweni ephansi ngasekhaya kuyenzeka sithi ngamanye network ingekho usuku lonke ngizama ukuyiwela phezulu ngichazele leli network ayivumi kahle namhlanje kodwa ke sizolokhu sitholana silale mhlawumbe ngangitholana ngakusasa ngifuna icala elikhulu elingaka lokuthi
kuye akalinyazwa ukuthi angitholakalanga kodwa ngifana naloya muntu wayizolo uthandana nami kodwa kimi kusavela loya muntu wayizolo ngiyafuna ukumsiza ubheki wami ngimsiza nalo thewe angisiye loya muntu ngiyini engangibona kanjani ngingasiye lo muntu wayizolo okay siyabonga bezalwane siyabingelela mfowethu we recognize your presence ubaba emzeni Mashilas kule nto bazalwane ngifuna ukuthi okokuqala we must understand the relationships. A relationship yakhelwe abantu ababili ngenhloso. uNkulunkulu nje befaka abantu ababili kwi relationship bevele ngenhloso. Ama-witnesses ami awafani nama-witnesses omuntu engihlangana naye. Ngamanye amazwi uNkulunkulu beqonda ukuthi where I am weak my partner should be strong. Ukuba bengazithi kuzofika la bekuzolenzela amaphepha amabili ebengizothi waxebuleni niwabhoboze ngokwehlukana. Ebese ngiwathathela amaphepha kuzohlanganisa nibone ukuthi leli liphumela bheka leli hambe libhotshozwa naleli liphumela ehlangana khona mayihlangana wona omabili leli liyayivala imbokoza leli. You have to understand the way situation mawungena kwi relationship manje ukuthi ke sesimarathu sonke njengoba kade sibona umfana ehamba evala amehlo ehamba eshayela eqhubuzeka sesiyabuya ke manje sonke sinengozi kodwa iqiniso lithi ingozi yami sesiphongweni eyakhe sesiphungu okusho ukuthi maka khona lapha kufanele singene khona ngoba eyami sesiphongweni wena yiba ngaphambili mina ngicashele umva kwakho ngingene ngihlehla wena uhamba phambili ukuze laba esingena kubona bangasiboni isiphongo sami babone esakho isiphongo esingenayo ingozi nabangemuva bangasiboni isiphundu sakho ngoba sinengozi babone isiphongo sami esingenayo. I-relationship yakhelwe lokho ukuthi ayizovala lezo nkani. Ngifuna ukuthi ke uma uphuma kwenye relationship musa ujaha ukuyongena kwenye i-relationship ungakapholi i-relationship ophuma kuyona. Phola kule relationship noma yikuphi ukuhlumo okungene obuzwe kule relationship zivumele uphole ungajahi ukuyongena kwenye relationship ngoba ufuna ukugcwalisela i-relationship ophuma kuyona uzozigcwalisela wena usathi ugcwalisela le relationship. Iphutha engakwenzeka kubantu besikhathi sethu ukuphila ngokubuka abanye abantu compete. You can't compete with your own life ngoba kuzolimala wena ngesikhathi compete. So musa ukuvumela nje ukucompete ungavumeli ihlobo kwale ukucompete la ophuma khona ukwenzela ukuthi ungene usukulungela ungena kule relationship. And kuyingozi ukungena kwi relationship nosibusiso kodwa uSipho usewuyena usekhanda lakho. Kanjalo futhi ukungena kwi relationship nothandekile kanti kunomthandazo akakaphuma ekhanda kuyingozi ngoba uzophatha uthandekile sengathi uphethe unomthandazo ekubeni wena wamshiya unomthandazo wehlukana naye. So yingakho fanele kuyine lesi sikhathi sokuthi hini kule relationship ophuma kuyona and zibheke mawusuka kule relationship maya kuyona be open mawufika kuyo ungalihambi ibanga elide nezinto eziyimfihlo ye-relationship edlule ungazi-disclosile kule relationship entsha ongena kuyona. Kuye lento isebenza indlela eyibili emshadweni kubantu mangabe sishadile. Unkosikazi wami kufanele azi ukuthi masihamba naye edolobheni ngithanda ukuthi isandla sakhe sibe kuphi. Akazi ukugula lokho akazi ukucabanga uzotshelwa yimina phela mangihamba nawe edolobheni ngiyathanda ukuthi ungibambe ngokuthi ecala. Mangihamba nawe edolobheni ngiyathanda ukuthi isandla sakho ngisizwe la eqolo. So into relationship it's about openness. Nomuntu lo ongale othandana naye akazi ukuthi wena ujabula kuphi ujabula makwenziwe njani kuwena.
angahambe efuna ecinga wena ukukhona acinge wena ukhona engakutshela ukuthi cha mina ngila kuyo yonke into kusukela ningaphandle kwendlu nabanye abantu ma engathandi unkosikazi wami ukuthi ngimkhise in public, I have to respect that ukuthi umngama akathandi ukuthi ngimkhise in public. Ngizoyibeka kanjani noma sekungena ngaphakathi lokho akusho kwangaphandle nokwangaphakathi ukuze simcishe uthandekile ekhanda lami ngifanele ukumtshela umngami ukuthi mina ngithanda ukuphathwa kanjani la emkholo. Ezinye zezinto senziwa ukungakhulumi in the new relationship size sikhumbule i-relationship endala esiphuma kuyona ebese yenzeka ama-mistakes kanti usuyitholile indawo obekufanele ngabe uyanethezeka kuyo kodwa ngenxa yokuthi imva lakho lapho esuka khona noma wasuka kabuhlungu akuyikhona ukuthi zonke izinto zazibuhlungu zikhona ezazimnandi okwenza ukuthi noma usukhona endleleni ebheke eKhanani iGibhithe ulikhumbule ukuthi kodwa khona eGibhithe sasidla sisutha angithi babesho kanjani nalawo relationship uyayibona indlela ukuthi xa sisahamba la kumnandi siyakhona kodwa besho ukuthi awu ngangidla ngisutha kodwa kuphi khona okusalayo wawusutha kodwa wakuphi wabuseGibhithe musucabanga iGibhithe la okungenani ubumnandi babuseGibhithe thatha bona lento abeyisho ukuthi njoba waqala ukwenza okubi ekhaya usengaba wena futhi oqala ukuthi enze njani enze okuhle namanje na leya Gibhithe olithandayo lapha ongasekho kulona ngoba kwakufanele uphume kulo noma usula eKhanani lokho okwakwenza ukuthi kwabumnandi kodwa kwenzeka kuphi khona akushiwo ukuthi makwenzeka eKhanani the same thing angeke isaba mnandi izokuba mnandi isiyenziwa kulelizwe osukulona asingayikhohlwa izinto ezisikhumbuza emumva ezweni elisha esesilona okusho ukuthi ngithi lokhu ebekumnandi izolo nanamhlanje kusemnandi asingathi masingena kwinamhlanje ebese sona inamhlanje lethu ngokuthi ngoba izolo lasiphatha kabi ubumnandi nezolo sifuna ukumlahla nezolo yizolo elalilini kodwa ubumnandi bethu obabula phezulu abuninyuwe kube la ukuba bengisekweni yokushumayela bengizophela yiko umpostoli Paul ethi makwenziwe kube kusho ukucabanga kwemqondo yenu. Now the thinking here must be renewed in the land la elikhona. Sengigcina kukhona into ethi igazi likaJesu Kristu kithina esikolwayo ilona lodwa elinamandla ilona lodwa nje linamandla abantu sebesho zonke izinto kodwa mawubuka igazi likaJesu Kristu ilona elinika indlela esiqala esisha ukuthi mangabe kanje ngenqala igazi lisenokhala ngikhuluma ke manje sengisukile entweni yesintu ngikhuluma kumuntu okholwayo ukuthi the only way yokuqala kabusha in Christ ukukholwa ungalokothi mawusukholwa uthi ikholwa into yokuthi uthethelele uvuma abantu bathatha izono zakho zayizolo bazilethe ngaphambi kwakho. Angazi noma niyamizwa izono zakho zayizolo ungavuma abantu bazibeke ngaphambi kwakho ngoba kuzokwenza ukuthi ungayihambi indlela obekufanele ukuthi ngabe uyayihamba. Ngifika kuleyo nothi we Bishop asicule le ngoma nawe la ngiyathanda ukuyicula amasikala igazi leli into yegazi suke ingisukumisa ngoba igazi likaJesu Kristu yilona elibhala imkhokha yamagazi ngoba ezinye izinto ezenzekile empilweni zethu zenzeke ngenxa yemkhokha yamagazi esafakwa phansi kwawo ezibelethweni zomama singakafiki sangeniswa kulezo zinto sahamba thina ngokuhamba kwethu sanezinto esithwele esingazange sangena ngokuyikhethela kuzona. Uyabona la ngisebenza khona ngisebenza nabantwana khona ingane okuyikhuze manje uthi uqeda ukuyikhuza uphuma uyabuya irepeater the very same thing okade uyikhuza kuyo ngelilanga ngahlala phansi ngaye enkosini uNkulunkulu yini ephethe lezi ngane uNkulunkulu wangibonisa abazali bedla ihlambezo wangibonisa abazali bedla izihlambezo ukuthi nesikhathi abantu bethatha ihlambezo wangibonisa abazali bedla imbiza ukuthi uma uyothatha imbiza uyifaka ukhona imbiza eshisayo ongakwazi ukuhlala naye singene ongakwazi ukuba ayihlangani negazi ithi ingangena
uyifuna indlu yangasese uhambe ibhluwe nakhona ungafika selonakele. Ingane etholakale ngalolu hlobo iyashisa ngaphakathi kwezinye ingane. Ayikwazi ukubambe le ngane ishisa nje akusona isizathu sokuthi ingane edale noma ethanda isimo, kodwa umzali ingane isewela maphakathi izwe ingakafiki wayidayilutha yathi kambe ifika la yabisi dayilutha. Mangikhuluma into yesintu nokuyilumbanisa nokukholwa, abantu besintu babezidla inhlambezo nembiza, kodwa ingane zabo zathi baseyifikela ziqhathwe kuthiwe zikhishwa imbi. Laba abamanje abakholwayo bayayithanda inhlambeza, bayithathi obala, bayithatha ebusukenyela befundise besiyingane, bagcine beyothatha inhlambeza ukuthi ingabakhona ingane bengabe basayofuna umphumphutho yokukhipha imithi efakwe kule ngane. Now we have to face the reality. Fanele sikhulume iqiniso lokuthi ivangeli lisingamaZulu kukhona umkhuba esingeke sahlukana iboza ngeke uhlukane nalo. Angilazi noma lake lakhona kwaJuda ngoba ngilibone eBhayibhelini, kodwa iboza ngeke uhlukane nalo mawuphethwe umkhuhlane uwaZulu. Ayikho futhi into wrong ngokuthi usebenzise ini iboza, kodwa yazi phela ukuthi iboza maseliphuziwe akuhlala nalesibili liyaluma. Fanele wenze njani masuphuzile phinde uphalaze ukuze liphume. So ke into yegazi asiyiqaphele ngoba ingane ibuswa yigazi esingene kule ama-altars esiphila kuwo. Khona ingane engathandi ukufeba, kodwa ingane iphethwe isihlambezo esadiphozithwa abazali bangabe besasikhipha. Kulaba abahamba inkonzo zegazi zekhulume ngegazi elula lento nje edliwa inkulu, ukuthi ingane bangase kuthiwa kunesihlambezo senkulu, inikwe isihlambezo senkulu, isihlambezo esikhukazi. Ingabaqeda abafana esitaladini esisodwa ngoba isikhukazi ngisho angawuthweli amaqhude ekhaya, asikwazi ukuthi no size siqothe umqolo. So namhlanje ngokuba ingane esitaladini esisodwa eyikwazi ukuthanda abafana besitaladi ingabi nankinga ukuthi ngomsombuluko kadilelela nokusasa ngolwesibili ntambama iyolala komunye umfana, iyafana nesikhukazi esiqothe umqolo. Ngabona uhlangothi icala likhe enganeni, kufanele kubuyele kubazali. Nawe sesila asingawenza ama-mistakes enzeke ey'mpilweni zethu. Into yethu yokuqala nje njengoba sila kule nkonzo asingaphinde senze the very same mistakes enzeke kuthina. Uma sesiyibonile inkinga, let us make it a point ukuthi siyayilungisa. Lo mama wesibonelo okhulumela wathi esebatholile abalanjwana wabona ukuthi akuhle ukuthi ahlale ekhaya, wayikhipha yena isithumbanja nesintu, wawukhishwa vele isithumbanja, wathi zabathatha iy'ngane kuyizalele ekhaya, wawakhela indlu ngaphandle kothango. Leyo ndlu noma lowo muzi kuthiwa isithumbanja, kukwantombazana akunasibongo esibusa khona, kuthiwa nje kukwantombazana. I can't share with you ngoba mhlawumbe kungakhona abantu baleso sibongo, kodwa isibongo sakwaBusani savela kanjalo kwaZulu. Isibongo sakwaBusani kwakunekhaya elinjalo lapho iy'ngane zayizalela khona ekhaya yibobe ehlukene. Iy'ngane zalaliswa endlini eyodwa noma seyikhulile, iy'ngane zadlalisana kabi. Kuthiwa iy'ngane yisalele kanti iy'ngane seyidlalisana. Kwabonakala iy'ngane seyikhulele sekubona iy'ngane ey'khulile. Mase kuthiwa iy'ngane ayikhomba ukuthi ikhulele hlobo, iy'ngane zakhomba abafowabo la endlini. Indoda yakulowo muzi yathatha isaka lawo ekuthiwa ntoma endukwini yaligaxa ehlombe yathi salani nibusa ngoba kwaBusani busanile, yaphuma yawushiya umuzi ngoba babengenaso isibongo esisodwa. Kwathiwa kulowo muzi kwaBusani base beqala kanjalo ukuba ngabakwaBusani. Badlala kabi. Kodwa iqiniso lithi ususale kulesi sibongo-ke okudlalwe kusona kabi, kuqonda ukuthi wena uzungabi naso isibongo sakho sangempela yingenxa yokudlala kabi, ebese kuyakugwema ukudlala kabi. It reaches to the highest mountain and it flows to the lowest. Wonderful God.
lakho elimile uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyamemezela namhlankathi ukuthi alisoze lawa lahla amandla alo. Ilona lodwa elinokusisiza emaphutheni nasemacaleni ukuba siqale kabusha. Fafaza lona uNkulunkulu wethu ngawakha amandla obupristi obungafani nobunye ubupristi obudabula amazulu. Ungadabuli indawo eyeqiwe izandla, kodwa Nkosi yamakhosi wadabula amazulu uyofakaza ukuthi phela igazi lakho linamandla okulapha zonke izifo nokufihla konke ukuthakana ezono zethu. Naba abantwana bakho izolo labo uNkulunkulu wethu ongcwele lingahambanga kahle kanye nami phakathi kwabo. Sisengalunga uNkulunkulu wethu, impela salunga, sisalungisiswa, siyaqhubeka, alisoze laphela amandla ebuna phakade. Siyabonga Kristu olungileyo, siyabonga Kristu othandekayo, owalidela izulu wadela ubukhosi bakhe, wehlela ukubalungise thina negazi lakhe. Amen. Siyabonga kakhulu Baba uZulu, uthi izolo lakho lingasizwa igazi. Noma ngabe kubuhlungu kanjani, noma ngabe kubi kanjani, kodwa igazi liyahlanza. Abanye bayebethi 2000 years ago namanje kusemanzi. Fothu asiqhubeke bamageba nawe mama. Ufuna sikuvane ngaphandle. Ungaphindula even eside kuleli cala labantu besifazane. Khona into oyishilo bamageba bazomfakazela bafuna lapha mabe honest. Sijwayele ukuyizwa. Leyo ukuthi ngoba nje afasa ukukhuluma ngezinto ezishaya manje. Ujwayelekile umuntu asho kalula nje ukuthi mawuphuma ebudlelwaneni qale uphole. Cela ungisize namhlanje babamageba. Uzwa kanjani ukuthi sengipholile? Ngilandele ngithini? Ayenzi mani kahle. Ayenzi kahle yathina mfowethu bamashiyana. Futhi ngithime ethi ayenzi kahle. Ngiyakhuluma nje ukucela ukuthi hayi angisenendaba lenayo. Ngihlala kanjani ngisenendaba. Ma kwenzekile babunkulu ngihleze endlini kanti iyadlala. Babona besisethi iskimu uqale manje ngikhuluma njalo iskimu asinesiwuli iskimu lesi. Bengithe kubanga ngisayinendaba ngisayifuna. Uma ike yakona imina engiguma kuqala bengithe izolo sengiyikhiphile enhlizweni yami. Kodwa uma ngibona yenza okuhle iyabuya ukuthi le thime yami lengithandayo le. Nginento ethimini yami ngathi ku-right mangayiboni idlala ngifake ibhuku. Kodwa manje ngayibona idlala yenza okuhle kuyavuka ukuthi ithimu yami le nasebudlelwaneni ikhona lento ukuthi hayi usizayo sengamkhipha ngenhlizweni yami. Kodwa mhlawumbe umbone efuna ngasekhaya edrayive imoto enciphisa impela ebuka ngasekhaya angagcini ngalokho angiwhatsapp hey kunjani ngilanga kimi kunomshado ngakini. Sekhona umuntu ekudingela naye ukuthi nami ngikuwo kulowo mshado. Uma ke wathi shazi nje nginamangani bafuna ngcono ngayenzekile yenze bona wonke umuntu. Uma ethi shazi sengathi ngamkhipha enhlizweni yami. Kodwa uma ngikubona iyavuka lento le. Umbuzo ke uthi ke ngibona kanjani ukuthi ngoba uright ngangamboni kodwa ke ngimbona. Hayi wabana walika usisi nawoneke phela obonayo. Ngoba mina ngofika yakithi emshadweni osuke efika ngemoto ungabe unika lelo obonayo. Okay no ngizoyiphendula wami ngizoyiphendula. Asilungisa mama ukuthi lento ayenzeki kwabesilisa kuphela. Nabesifazana kuyenzeka usisangitshela ukuthi sengahlukana nomuntu wami. Kodwa mangithi ngiyacheka kwenzeka mhlawumbe ngibona wangitshela ukuthi ngiyamazi. Usually uma besathandana
bekambhale ngelinye igama manje basebahlukana wambuyisela egameni lakhe langampela uMajoka. Kolunye usuku saphumile ngiyabona ifoni yakhe iyaringa, uMajoka uyafona. Uma sengimbuza hayi uke efone nje kusho ukuthi ke nawe abesifazane noma esenayo umuntu kodwa basa communicate akamblockanga. Ngiyabonga. Ngizoqala ngokuthi asibuyele kuleli gama elithi ukulunga umuntu okwakulimaza. Uma ngabe sewumbona bese uyabuyela. Lapho ngisibuza ukuthi ulimale kangakanani. Lokho kwenza ukuthi ngisho uhamba namanxeba uphindele khona la othi khona ngilimele. Uhambelane namanxeba uphindele lapho okusho ukuthi ukulimala kwakho awakaziboni ulimele ngalendlela yokuthi lamanxeba azofike laphana athinteke aphinde abhibhe. So singeke size sisho ukuthi abantu mangabe beke babonana abanye ababuyeli. Okusho ukuthi babuyela ngoba usuke ebonile lo usengamlimazi kahle. Ubuya nje ngoba usayofuna ingozi yesibili okanye utshela ukuthi uzompolisa lebekade emshayele yona ingozi. So kusho ukuthi abantu abasuke sebehambe esethi angisaphindi emuva ingoba uyizwile induku lapha ekhaya wathi angisaphindi ngisho sengathiwani. Nokuphinda kwakho okusho ukuthi kuhambisana nokuzithanda wena ukuthi ngiyazithanda yini ukuthi ngiphinde ngiyogqenywa isakhe lesike sagqema eqaleni noma nginamandla sengilanda amandla esibili ukuthi ngizophinde ngizoya khona. Kukhona nenye into eke yabekwa la noBabudlulu wathi abanye-ke engicabangela ukuthi ukuphindela kusuke kuphindela ngoba kusuke kuthiwani naseGibhithe kwakumnandi. Okungenzeka ukuthi leliya Gibhithe ulibekile ngokwazi ukuthi okwabumnandi khona ngifuna ukubona ukuthi kuyenzeka yini la. Lokho abekade kusho ukuthi lungisa la ukuze ungaqini usucabanga iGibhithe ukuthi kwenzakalani. Ngezwakala. Kodwa engikubona kuyibona konke ukuthi ulimale kangakanani uma ngabe ubuye uphindele khona lapho okade ushawe khona ingozi. Okay. Ukhona ufuna ukushiya abafundi? No, bengifuna ukuya entweni process abuzayo uBabulungu la ukuthi ubona kanjani ukuthi upholile. Into limele ubaba. Isilonda sikuwe. Wena obona isilonda. Wena futhi usibona isilonda mhlasibonile. Into ye relationship kufanele siyiqaphele ukuthi ungena kuyona ngobani ngoba ngicabanga ukuthi enye izinto esiyenzayo ungabafundisa abantu ngento yokungena kwi-relationship. Umuntu angene kwi-relationship ngenhloso okungezona eze-relationship. I-relationship awungeneli i-sex. Awungeneli yona i-sex. I-relationship awungeneli imali. Awungeneli i-security. Ukuthi angiphephile mangihleli ngowesifazana ngikho wesilisa phakathi kwale mjondolo kufanele ngithole okuyintshetshana nambuze ngempela. Awungeneli lezo zinto kwi-relationship. I-relationship ungenela into umphefumulo wakho. Umuntu ozomthemba ngomphefumulo wakho, interaction ukuthi umphefumulo wami nomphefumulo wakhe mayihlangene. Nansi into okuyiyona i-relationship. Okunye sekungalandela. Singakhona imali kwi-relationship kodwa ungaphatheki kahle. Uhlukumezeke ikhona imali ungasho noma yini oyifunayo ungaya manje elokuzeni espele. Manje uye espele uthi ufike endlini kube kungena uDembonezi uhlangane konke la nawe uzungazi ukuthi uzodlala. Kodwa ukudla lokudla wazi ukuthi uzipama emva kwakho angeke kuphathe. Ebese kuba khona umuntu ongenazo lezi zinto kodwa umphefumulo wakhe. Umphefumulo mawuke wafika kuye ngoba into ye-relationship kufanele mangikhathazekile ngaphandle nijahe ekhaya kwi-relationship ngazi ukuthi ngiyokwenza njani ngiyophumula lento engikhathazayo njengathi esisebenzayo. Mangisuke emsebenzini ngikhathazekile semsebenzini kufanele ngathi mangiye ekhaya ngiyophumula ekhaya.
kwi-relationship indaweni ngiyothola ukuza i-warmness, uwonke engiyidingayo ngiyofudumala ekhaya kulokhu ekade ngishaya ngaphandle. That is all about relationship. Mangishayekile ngifika ngikhala i-relationship iyona ofanele ingiwayiphe ama-tears lokuza ibuze ukuthi ukhaliswa yini, ushawe ubani, hayi ngishawe ubani, ukushaye kuphi, ibheke ingicinge la ngishayeke khona ebesiyangipholisa ibona indlela ukuthi ngiphola kanjani. That is the relationship. Angangabi nakho konke umuntu okunye kodwa akwazi ukukhathalela inhlalakahle yomphefumulo wakho, then you are in a good relationship. Okunye-ke uyazenzela khona. So lento yokuthi umuntu abuye emabokoboko aphindele khona, angi-understand ukuthi usuke azi ukuthi kuyacaca ukuthi wena kukhona into oyilastile, ilast oyikhalukele in that relationship. So into yenkaluko nakhona, inkaluko is not only about i-sex, ukuthi ukhalukela i-sex. I-last iyasebenza ukuthi umuntu nani material things, ukuthi lo muntu unezinto ey'thize material, so ngifanele ukuthandana naye ukuze ngikwazi ukuthola lezi zinto zakhe. Ma kunjalo, you are a slave. You are not a partner in a relationship. You are a slave of abuse engingayazi eyenziwa wuwe kodwa ngoba ama-decisions akuwe kuleso simo ukuthi ubheke ukuthi kukanjani. So-ke uma ngabe ngilimalile bengingenela ukuthi ngizothola umuntu womphefumulo wami, soul partner, ebengithi ngizomthola, ngafike ngangamthola u-soul partner, kufanele ngihlale ngelinde kuze kufike umuntu womphefumulo wami engizoyinika isikhathi sokumbona ukuthi uyakwazi yini ukunakekela umphefumulo kabani wami. Ngingayinikeli akazi ujaha izinto, umuntu oyilohlobo uzofika nje nishare ama-experiences ninaye, nihlale, you can go out even ngaze kube late. Angeke umuze ethi awuphela makancane eyogcisa isandla, cha, akayijahile leyo nto ngoba into ebenelisayo ingxoxo yakho. Kodwa lo ozophuma isandla phambili mbone ukuthi enye ingwenya lesazoqhubeka imlimaze kuyoka kulimala emqhamuka kukhona. So izinto zethu nathi esingazibheki ukuthi siyimisa kanjani, ngoba nathi abantu besilisa awethu noma uphela siqinisa izandla nabo laba kuba khona izinto ashesha ayifaka ubone ukuthi ngisazolinyazwa ngidlele imali lapha engisuka khona. Mhlawumbe ngaze ngangena emshadweni ngadivosa ngasala nengigqokile emzimbeni wakuthatha konke unkosikazi, nami lokusha naye sengithi ngiza kuyena nalokho okuncane senginakho usethi awuthi phela lapho into ethile uyabona ukuthi awusahamba ngayo leya. So ngabona ukuthi uma ungena kule relationship ozongena kuyona usupholile, thola izinto ezikulimazile nalo ngesikhathi nawe uzame zakho ukuze nikwazi ukuhlangabezana, ningene senazana ukuthi nilinyazwe lezi zinto nobabili, nibhekane ukuthi nipholene ngempela yini uzona, kodwa nje umuntu wazi ukuphola kwakhe uqobo lwakhe nguwena. Okay, asigoqe ngenxa yesikhathi. Mamumtshana, ngifuna ukuthi khulisa umntwana ngendlela okuyothi noma ungasekho bekwazi ukukhulisa abantu. Ngenza njani? Yingane efike nomyeni wami, yingane zami, yingane zasemndenini, but ngikhulisa umntwana noma azimfuni noma ziyangithanda, but fanele ngikhulise umntwana ngendlela okuyothi noma ngifa bekwazi ukukhulisa abantu. Siyarephapha manje ngoba kahle kahle besibheka nendaba yokukhula komntwana ukuthi azafike kule age ye-relationship nje sifuna lapho ukuthi uze limale kule age ayona manje, but ulimale lapha phansi. Sithi-ke ngimkhulisa kanjani umntwana ngendlela yokuthi noma ngingasekho mina bakwazi ukukhulisa abantu. Ukukhulisa umntwana, ngiyaxolisa ukuthi ngizolokhu ngiphindela ekuqaleni ngokuthi kufanele uqale kanjani, but okubalulekile kakhulu okokuthi i-foundation, sengisho ngomntwana-ke osuke vele esemncane, foundation yomntwana ayazeke ngoba isiqalo sengane nokukhumbula izinto ezenzekile kuyena ingenkathi esemncane. Yenza sure ukuthi ukhona, i-presence yakho, ngoba ufundisa umntwana, singakusho nokuthi ufundisa umntwana kanti sisho ukuthi ngifundisa kubelungu wami. Ufunda ey'koleni ey'phambili, unikeza iy'mali iy'mali ey'nkulu, uhamba ngey'moto and all the stuff.
Kodwa okokuqala okokuthi umntwana fanele ukuthi eqaleni ayazi imvelaphi yakhe, njengoba ngize ngathi umntwana ukafuna ukuthi alazi iqiniso eqaleni. Uma ngabe ngithi umntwana akalazi iqiniso, ngihlanganisa kubona futhi abantwana omzalayo, umntwana ongamzali, ngoba ngisho ungathatha lokho ukuthi angeke ngize kwazi ukuthi ngingamtshela into enjena ngoba kukhona ozohetheka. Ekugcineni uyomtshelela 18 yomhetha lobe na 18. Ngenkathi eqala la esimeni esiphansi umkhulisa lo mntwana ongamzali, ezazi ukuthi njengoba ula uzolekelela impilo yakhe ukuthi ngelinye ilanga abe umntwana ongcono. Nikuzwe, njengoba umkhulisa awusho ukuthi ngizoba uma wakho wesibili, ngoba ile nto esixabanisa kakhulu yokuthi uye ukuthi ngiwuma wakho wesibili, noma njengoba ubona ngubaba wakho wesibili, angisafuni ukuphinde ngikubone naleya baba ngoba mina ngubaba wakho. Awusiye, uzoba ngumlekeleli wokuthi impilo yakhe ayibe ngcono. Ngizolekelela lo muntu engiseduzane naye. Uma ngabe ukuthi ngiseduze nomkhwenyana wami, ngizomlekelela ukuthi akukhulise, ngenxa yokuthi uma wakho akasekho la eduze. Angizile ukuzovala isikhala sikamama, angizile ukuzohlwitha kumama, ngoba ienga yokuqala esiyibangayo sibangale enga ley'ngane zokusivalele ekopini ukuthi njengoba sengikhona la, siphi isidingo sama wakho, uzomenzani ngoba ngikhona. So uma ngabe umkhulise kanjalo, wamnikeza eqaleni i-foundation yokumtshengisa ukuthi ngizokulekelela. Ukulekelela kusho ukuthi ngingasuka noma ingasikhathi sini empilweni yakho uma ngabe ngingasathanda ukulekelela. Ngithi akungabi ungasho ukuthi manje njengoba ngiyilana ngizobalana ngenkani, uyathanda awuthandi, ngizokulekelela. Naye umntwana wakho futhi uma ngabe umkhulisa kusukela ekuqaleni, njengoba ngisho ngithi umntwana ufana nebox eli-empty la, kufanele khona lokufakile information, uthando, ukulekelela, ukufundisa, zonke lezi zinto ezisuke zidingwa umntwana. Uyayithatha zonke uyifaka kuleli bhokisi. Akusho ukuthi ngoba lona ofike nobaba elakhe noma lingaba empty, lona ngoba ngifike naye isengathi ngingagcwalisa zonke izinto. Abantwana wethu asho ukuthi yonke i-information kumele ilingane ozoyingenisa kumntwana, ngoba ngelanga esekhula uzobe esesebenzisa lezi zinto umfundisa zona. Uma umfundisa izondo, uzoyilanda inzondo lapho, and le nzondo uma ngabe selanda uzobuya azoyisebenzisa kuwena, ngoba wena omtshengisile ukuthi ineveli, wena omtshengisile ukuthi iyasetshenziswa ey'ntweni. Thatha izinto nje oyibona ukuthi umntwana akayidingi, uzibeke eceleni, ufaka lokho kwaziyo ukuthi i-future yakhe uzobe edinga zona. Sewakhuluma baba ke asivale baba the same question ukuthi mhlawumbe singabhekisa ukuthi umama wekhaya uhlala ney'ngane zakho ey'qhamuka ngaphandle onazo, ziyamgolozela umama, ukho konke akushoyo ziyamgolozela, but your instruction ithi yonke into itshelele uma wenu, ziyamtshela uma ziyamgolozela yonke into. Ithini i-instruction evela kuwe ukukhulisa ingane on the kind of isimo, ikhuliswa kanjani ingane esimeni esikanjalo? Azimfuni uma wazo, but zikhona la egcekeni, ziyagoloza, nawe uyayibona ukuthi ziyagoloza. Wenza njani ukukhulisa ingane esimeni esikanjalo liphakathi egcekeni? Asisabheke ukuthi lezi vele noba but aziwulandeli umthetho wale khaya. Into yokuqala okufanele yenzeke la ukubambisana kwethu njengabazali, njengoba singabazali ababili abahleli nalezi ngane, asibambisane nabazali ababili abangahleli nengane, ukwenzela ukuthi ingane ingabi naso isikhathi sokuthi ma uqina umthetho la iyazi ukuthi izosuka kini la umthetho uthanda. Sesikhuluma kule generation manje enabantu bokuthi le generation le esilolu hlobo esinabantu. Ngesikhathi izingane esiyidedela ziya lapha ya weka iy'ngane zihamba ziyohlala noma wazo, angikho mina njengobaba, akungabi ukuthi lezi ngane ziyiphi phakathi kwethu siyaba ngazo. Ngifuna lento ukuyibhekisa ndawo zonke kithina obaba nabomama, ngoba kakhulu umthetho wezwe unerole oyidlalayo ukusiqhatha njengabazali.
futhi uhulumeni wesikhathi usasiqhathe kakhulu ngenxa yemali ekhona ngalezinga eqinisweni ingane badinga bobabili abazali irrespective ukuthi asizwani kangakanani thina njengabazali kodwa ingane iqiniso lithi iyamdinga uyise ngeke yakhelwe komunye uyise iyamdinga unina ngeke yakhelwe komunye unina ukuthanda ingane nje nama ingane ilwa engakhulumi ithwele lenye kuma lekelayo ngena esibhekeni senye kusuthu kaMankulu lishaya liqopha isusa isilwane. You can't expect ukuthi umuntu ocabangayo nemizwa kufanele athande ingane yomunye umuntu ayithande njengeyakhe. Ngokuqala lokho kufanele sifike khona singabablame mangabe lokho sikaze engayithandi lezingane. I-compromise okufanele ibe khona kuyena nami okufanele niyenze futhi kube i-compromise. Ngakona uhlangothi thina esiney'ngane ehambayo from last yakuleya relationship angingayisebenzisi ingane uku-attack-a the relationship leya yalo muntu esengiphume mina kuyena angikwemukele ukuthi ayingisebenzelanga into nalowa muntu kodwa ingane yona yabanjani yabakhona wena unemali noma kanani ingane ayihambi iye bakwayo ngoba abanye bodadewethu iy'ngane bayayibamba beze ziyobaxaka noma sebethola imishado e-right abantu ingane enobaba wayo ongenalutho kodwa oyithandayo ingane yakhe kodwa angafuni ukuyidedela ngenxa yokuthi unyanya lo baba lo wabheda kanje wamhlukumeza wenza lokhu u-1 2 3 musukuyibala lelo ubaba wengane ubaba wayo ayimazi noma ngabe uyiphara noma ngabe uyini iyamdinga uyise ingane. Likewise nomama futhi ingane ubaba kayidedele iyamdinga umama wakhe. Mhlawumbe kulento yengane kukhona umuntu ulimala okuyofanele sikubheke abakwenzayo osisi ngicela ukukhuluma ngololu hlangothi loba ngoba isikhathi esiningi sibona thina usuka angazi noma ukukholwa umthetho abazalwane eSouth Africa amadoda anayo into yokuthi acindezeleke angabi nayo indawo yokukhuluma iy'nhlungu zabo. Into ecommon namhlanje ingane enobaba abangaphezulu koyedwa abe nesibindi usisi bayixoxa lento ingane iyondliwa kwaMajoki iyondliwa kwaZulu iyondliwa kwaBhumede iyahamba ingane babone bonke labo baba lithuli licollect imali ngale ngane licollect imali lizohlala la mhlazane oyedwa walabo baba eyibamba lento siyamkhatha umphakela ngentambo uyamdubula nengane kuthiwa amadoda anjani anesihlobo gender-based violence uphuma ku-TV laba abantu abaphuma lapha ama-states ebakukhipha abakaze babe naso isikhathi sokuthi utholakala ukuthi baze benze lezi zinto nje what was the cause. So-ke ngifuna ukuthi osisi nabo abangahlali phezu kwe-ticking bomb umuntu ebona ukuthi i-ticking bomb le emhleni phezu kwayo iy'ngane ngenxa mhlawumbe kwenye-inkathi yokuyiphatha bagcina bengazazi ngoba ma kulala kwamajoka ngoMonday ngo-Tuesday kwaZulu ngoLwesithathu ukwakuyela uyabona ukuthi ingane ezothola kamnabo ngeke uyiqonde ukuthi eyakwaba sekuzofanele udicide wena mzali ngokuthi umajoka u-right kulabo baba usuyayithatha ingane ngoyisa kumajoka kanti ingane kabiyela empethweni kodwa usuyinikeza umajoka ngokuthi u-right okunye bafuna masifuna ukuqala silungise lento asiqale manje siyiphathe kahle thina lento ekhulunywa la thina sila ngoba la phakathi kwethu kukhona ungayiphathi kahle kulungile asikhulume ngabe siyalungisa manje abantu bokuqala okufanele baqale ukuyiphatha kahle uma befuna ukulungisa abala nje laba abalala namhlanje kule nhlanganiselo laba bangabe besaphinda ukuphuma la bayokwenza izinto ey'ngekho right. Enye yezinto once wakhula iqonda i-age yokujola ne-age yokungajoli ngoba phakathi kwethu kukhona ukuthi mntakaqaba ahambe uMageba ayokuma ngaphandle emzini womuntu ngakulolu hlangothi elinde ingane yalayikha kanti njengoba elila ngaphandle indodana yakhe ilimleli yakhona elingale okusho ukuthi uma sekunjalo umthetho wakhe akaseyena umuntu wokuyokuma emakhoneni emizi yabantu. Understand isikhathi sokuthi ingane yakhe ingakanani ungenzi izinto obuzenza ngesikhathi usengangale ngane
enye izinto esihluphayo ungakhuli abantu balesi sikhathi abafuna ukukhula umuntu angafuna ukuhlukana nezinto ze-age adlule kuyo ufuna ulokhu eqhubeke nazo kwamukela ukuthi uyindoda kwamukela ukuthi ubaba kwamukela ukuthi umkhulu mase kushaywe wenza izinto ezenziwa womkhulu uphume ey'ntweni ezenziwa abafana nowesifazane futhi aphume ey'ntweni ezenziwa ngamantombazane ngoba ingane yakho kwenyinkathi ingangakuboni izwe nezinye iy'ngane kuthiwa ubaba wakho ujola nosisifane ebesiyabona ingane ukuthi awukanti into yokujola yinhle ngoba ubaba wami usayenza nosisifane noma ngingakaze ngimbone kodwa bayasho ukuthi ubaba wami ujola nosisifane ijola ingane yakho phezu kwelungelo elinikezwe uwena phambi kwayo ngokuyisetha phela into yomjolo noma ungajolanga wayitshela kodwa ngoba abanye abakubona inotanga yawo bayitshelile yabakholwa isibona ukuthi umjolo uyinto right. So-ke into yokuqala ama-generations ney'ngane ey'phila kahle iqala ngathi ukuba lezi ngane ey'khona manje zingayiboni into eyinyala zingaliboni iphutha lokungalinababa empilweni okusho ukuthi ngamanye amazwi reconcile nobaba wengane reconcile noma wengane ekuthenini ingane ayilizwe into yokuthathwa iswe kubo kwayo iyobona ubaba wayo noma isuke kubaba wayo iyobona uma wayo awuhambe uyobona uma wakho kule weekend awuhambe uyobona ubaba wakho kule weekend iy'ngane azikwazi ukuya komunye umzali zizoqala ukuyibona impilo ukuthi impilo ayisho ukuthi abantu mase behlukene bayizitha kufanele babulalane isiyokwamukela ukwehlukana nayo mayisingene othambelulu ma kukhona isimo esithi ayehlukane nomuntu yehlukane kahle nalowo muntu ingenalo ukudlana. Siyabonga kakhulu asishayele ihlombe elikhulu bazalwane ashayele ihlombe elikhulu. I think we are getting there bazalwane. Sesiyabonga kakhulu according to mina bazalwane. I think lesikhathi bazalwane siqale late kakhulu sesingathathalela ithuba njengoba sisazoyezwini futhi khona kuningi bazalwane kube kucacile kube besiqale kusenesikhathi ukuningi lokufanele sibize ngoba mhlasimbe nje mfowethu Lunga bengingayibuza i-communication yami njengomajoka noma wengane yami sengahlukana nayo uma ingane yami isuka kimi nomkami ithi yakungawayo sizwa kanjani ukuthi ifikile kuye mhlawumbe yabo ezinye zezinto ukuthi kufanele siyibhekele communication nayo ukuthi khona mfowethu Lunga asifale mfowethu asigoqe ngale engengayibuza kuqaleni ukuthi uphile nomunye umuntu kodwa kuye kubona omunye umuntu uphile nomunye umuntu kodwa kuye ubona omunye umuntu uke umqulisa amacala angawenzanga kanti ingenxa yokuthi noma uthandana naye kodwa ngale kwakhe usabona loya muntu wayizona kuyenzeka uma uthanda leya juice lapha ya esihlaza sikunikeza yona manje uyiphuza ungayi-enjoy ngenxa yokuthi uphuzela esitsheni kade uhlezi leyo so-ke ukuze u-enjoy leya juice kubiza ukuthi uma kade kunale yenza isiqiniseko njengomusho ukuthi before ngithelelwe leya ya angenza isiqiniseko sokuthi isitsha sami okungena leya juice engiyithandayo sihlanzwe ngokwanele ukuthi ngingathi ngiphuza leya kodwa iphunga ngisezwa le ekade ikhona. Amen. Mfowethu ngibhala ngalokho ukuthi asangenza isiqiniseko abantu abasho ukuthi singathelelwa le juice kodwa ma uyiphuza uyezwa ukuthi usezwakalane ngoba uzogcina ungayi-enjoy ayinankinga lelo oyiphuzayo ukuthi sitsha njengenekuso kusezwakalane ukuze-ke ube right isiqiniseko sokuthi before ungenelela uyasihlanza isitsha siba klini. God bless you. Nkosi yamakhosi uyasiholela embusweni wezulu lungaphesheya. Nkosi yamakhosi uyasiholela
egameni kaJesu sithandaze bazalwane sibonge i-conversation yethu esibe nayo noma inkulumo yethu bazalwane sibe nayo namhlanje sibanjwe isikhathi bazalwane masiqeda ukuthandaza bazalwane sotetela i-friends ngicabanga ukuthi baredi abafowethu be-friends sizocela bona abafowethu beze ngaphambili nje egameni kaJesu ngicela ubabukina aphuthume eze ngaphambili egameni kaJesu ngaphandle kwakho Nkosi Jesu angilutho
Ngiyabingelela bazalwane kaNkulunkulu Jesu Kristu. Sacela ukudlalela lapho utrack one friends le yasedwendwe. Amen. Sacela ukudlalela lapho bafowethu. Bese uyadlulisela futhi. Bese siyadumisa nje bafowethu. Ungiyosele futhi. Okugcina.
cela situle song. Oh,
le yasendoda bakhuliswe ingabafana bebancane sebeze baba ngakho mfowethu ngokukhulu ukushesha uzocela njengamanje simukele inceke yenkosi ubaba evangelist uLucky waDube eze ngaphambili bazalwane ezosipha nje izwi lenkosi bazalwane. Ayibonge mfana ukuthi bazalwane sesikhuluma kabi haleluya. Le formality ayisekho nje bazalwane. Kodwa izwi kaNkulunkulu linjalo bazalwane haleluya. Base kuzalwane kwesathi izinto ziyaphithizela. NgwaDube isibongo sami haleluya ekhaya ukuthi kusempangeni bazana bengivela khona ngaphansi kwenkosi umthetho haleluya induna emphethe umfowethu uDube ekhaya haleluya bathandekayo ngiyathanda ukubingelela noma yeke bazana sanitozulula ngokwezihlalo zenu isikhathi sesambile bazalwane ngizoba isikhathi esincane kakhulu after 20 minutes zobe sengasekho labathandekayo haleluya. Kodwa zothanda bazalwane bakulunga ukubambela mfowethu incwadi kaExodus 3 haleluya. Incwadi kaExodus 3 uverse 10 bathandekayo. Ngizokhuluma ngalonto bazalwane bese ngiyasuka egameni lenkosi yethu Jesu haleluya. Ake sithi kancane bazalwane. Uphi umhlobo onjengo Jesu haleluya. Hallelujah. Besakala ukukhuluma ngesizwe bazalwane. Ayakishiso. Khuleka. Kodwa ukukhuluma ngesizwe la ufike khona wehlakala khona isihlala. Sikhuluma la wehle khona isikhaba. Khuluma sona sona ikelila. Ukuthi
Ukuthula bathandeka. Ake ngathi sibone abazalwane. Nangu baba umpostoli uMashiyane lapha. uMashiyane wayehamba njengawo. Kodwa uMashiyane namhlanje akahambi njengawo. Namhlanje uMashiyane uhamba kube sengathi uyaphuka. Umbuzo uMashiyane. uMashiyane wakwenze njani? uMashiyane uzobamba ngesandla. Ahambe nawe. Ayokhombisa isizwe. Ukuthi kahle kahle kubonakala. Ukuthi umlenze kaMashiyane wasala kuphi. Kodwa lawo wasala khona umlenze wakhe. Wawugijimana i-destination ayakuyona. Uma namhlanje ungayethuneni likampostoli uPawula ukuthi uPawula uchaze wenze njani nawe. Eyavuka bonke ngesandla uPawula ethi asambeni siye eDamaseko. Yabona isimo nakho kubonakala khona izinto. Ngithi ngiyomleka abantu bakaNkulunkulu. Wafika uNkulunkulu wambamba. Wafika uNkulunkulu wambamba. Hayi, amen bathandekayo. Ayamtshela ukuthi mina wambamba uNkulunkulu ngaba blind for 3 days singaboni. uNkulunkulu wathumela uHananiya. Ngoba mina ngangihleli. Ngangihleli nasesitratweni esibizwa ngokuthi esiqondileyo. Afunde ba. Sikhuluma amazwi leha. Exodus chapter 3 verse 10. Ncwadi Exodus chapter 3 verse 10. Ngakho hamba ngiyakuthuma kuFaro ukuba ukhiphe eGibhithe abantu bami abantwana bakwa-Israyeli. Verse 10 kuphela. Phinde futhi. Ngakho hamba ngiyakuthuma kuFaro ukuba ukhiphe eGibhithe abantu bami abantwana bakwa-Israyeli. Lalela ukuthi wena wakhula kanjani ukhulisa ubaba wakho, wakhula ungethe empilweni yakho. Lalela wena uyakholwa sikufaka uJesu. Hamba. Ukuthi wena ukhuliswa yi-single mother. Lalela siyamtshela thina sakhwela emshadweni ukuthi nakhona emshadweni kumnandi. Sakhula sithi masesikoleni sifake okhakhi. Phinde futhi siyokhonza ngabo nge-weekend. Wabe umnandi wena hamba. Lalela mtshela. Mawuzofundela izinto iBhayibheli incwadi yabhalwa uMoses. Incwadi yesibili eyibhalwe uMoses. Ma ufunda uthi number 1. Lifike lithi iBhayibheli likutshela ngesizukulwane sika-Israyeli sibale ngamagama. Mawuhlala ku-chapter 1 likutshela ngokugilasi ngabantwana bakwa-Israyeli begilasi eGibhithe. Lento li-2 malifika ku-2 lishite kuhlungu. Lithi kwakukhona indoda kaLevi endlini kaLevi. Lithi phakathi endlini kaLevi kwavela indoda yathatha umfazi wakaLevi. Ayinaminingi ukuthi umuntu uzalwa kanjani. Indoda yakwaLevi phakathi kwaLevi ngokuvela umfazi wakaLevi. Ebesethi ku-chapter 2 ethi lowo mfazi. Akusho ukuthi igama lakho noma uzalwa uDoris uzalwa uDayina noma ubani. Kodwa makhulunywa ngoMoses kuthiwa lowo mfazi wamitha. Asizwa umshado la. Kusenza ngene ngesitep senza. Kodwa sisizokhomothola umfazi. Wami. Lo umfazi wami. Hey. Amen bathandeka.
kodwa lowo mfazi wenza njani? Wamita. Lithi iBhayibheli ngenkathi amita esemkhulela umntwana wambona ukuthi muhle. Ngenkathi esembona ukuthi muhle wamthatha wayomthukusa for 3 months. Jesus! Hallelujah! Into esenza ukuthi sibe stronger njengoNkulunkulu ukuthi wathi mazalwa sasa siyathuthuma. Yes, Lord! Wena udla amadrasi uthi wena unabazali unjani? Uyahlala nje. Awulazi usisi. Hayi. Wahlomula senta 2-3 months wajotswa. Wayofaka phakathi emfuleni. Ngena ukuthi wakufanele afundise izinto zomfula. Ngena ukuthi ngaliyona. Wazokwenza uNkulunkulu. Kodwa sifuna ukuthi i-assignment uNkulunkulu amlethele yona la uyayenza. Ngoba ikhona lento uNkulunkulu amlethele awusalona ngephutha. Wamthukusa unina lapha. Ithi iBhayibheli kuthukusile ukuthi amantombazana kaFaro esemfuleni njengosuku lwakhona sisiyafuna ukuthandekayo. Kodwa lithi iBhayibheli athi mayifika afuna amantombazana abuye ibhokisi asethatha athi mayivula athola ukuthi kunomntwana muhle. Kanti lento mayenzeka udadewabo kamama walengane umile lapho uyabukela. Amen bathandekayo. Hayi amen basaba. Amen. Kanti noma uthule uyabukela. Lithi iBhayibheli ngenkathi ebona wagijima wakumkaFaro wayekumdasi kaFaro wathi ngicela ukuthi kutholele umdzanyane ozoncelisa lo mntwana. Hayi Nkosi. Yabela njengoba sinawe na sinabazanyane sizoncelisa wena. Ukuthi wena uzaba yindoda noma ukhulisa umama kodwa mawufuna ukithi sizomncelisa. Angiya kulokhu ubalisa la. Ngikuthanda ukubalisa. Mase simtshela sikhule kanjani thina. Ungathi umama uthi awuna ukuqhubezela kanjani. Kanti kutshela ngaqala ukuthi bakubheke. Kodwa sangena ngaphakathi. Sathi masifika ngaphakathi sathola abancelisi. Ngithi mina bona mhlanje ukunceliswa. Ukuze uzofika kwi-destination yakho. Ungakusabheka emuva. Awukosami. Lalela. Ungakusabheka nje emuva. Sebenza abantu ngenzeka ukuthi izinto zakho zakubhedela. Ngenyothi uzaba intombazana ekhaya. Awufakwanga isiphandla. Hayibo. Yes, Lord. When I have isho njalo instruction kaNkulunkulu. Hayi ngimthanda manje. Ngiyamthanda Moses. uMoses uNkulunkulu esinabela. Esethi hamba Moses. Uthi Moses lalela uNkulunkulu. Wafika lapho uFaro uzofika into yobani. Wabona mhlanje libiziwe kodwa ukuthi mthume ubani alakisa. Nomthumile libuza ukuthi uNkulunkulu sothi masifika abantu sithole ubani. Uthi uNkulunkulu lalela Moses wakhathazela. Mawufika wena uFaro uthi yodwa. Uthi mina nguye. Unkulunkulu
Nephutha. Awuzonanga nephutha. Haleluya. Ithi iBhayibheli. Wakhula. Kwabizwa ukuthi uMoses aphuma emanzini. Ayokhulela emzini kaFaro. Ngenxa yokuthi yena ilanga usazoke ebhekane noFaro. Kanti uMoses elilanga uzothi bahlele. Abone umHebheru xabana waseGibhithe. Kuvuka kufaka uMoses utshela umHebheru. Avela hamba ukubulala uGibhithe. Kanti sokuqhubeka assignment yakhe. Vele funa ngoku abantu bakwa-Israyeli. Ebakhiphe esandleni sikaFaro. UFaro wakuphi waseGibhithe. Lalela! uNkulunkulu ukubizile into eyodwa. Eyokuthi uhambe. Hamba. Uyokhipha abantu ezonweni zabo. Uyokhipha abantu ezonweni. Ithi iBhayibheli. Wahlala lo mfana. Wahlala. Kanti lila uzokuba umHebheru, against umHebheru. Wathi athula lapho abasebemtshela indaba zakhe. Bathi wena ufuna ukwenza lento njengoba ukwenzile. Wabulala uGibhithe na. Ithi iBhayibheli waphatheka kabi. Waphatheka kabi uMoses wathi kanti le ndaba iyenzeka. Enkosi. Lalela kunendaba esingayazi ngapha. Kodwa cha. Iyazeka. Lalela ungazikho isono ngo-12 ebusuku sika-4. Kodwa cha. Iyazeka. Haleluya. Nginganirobha la ngishumele. Uma ubiza umfazi wami ezokhuluma ngami la, akhuluma ilanguage engafani nale engiyikhuluma la. Kodwa ekhaya lokho kunjani? Uyazeka. Lithi iBhayibheli wakhuluma lapha. Esezwile ukuthi usezwile uFaro ukuthi ubulala uGibhithe. Lithi iBhayibheli uFaro wafuna ukubulala. Wabaleka umfana. Wabaleka. Waze wayofika emzini kaJethro. Kanti emzini kaJethro la izofika gama khona. Haleluya. uNkulunkulu uzohamba nawe. Kudipenda ukuthi wena ukanjani uNkulunkulu. Haleluya. Kudipenda i-connection yakho phakathi kwakho noNkulunkulu. Kudipenda ukuthi wena uyamazi uNkulunkulu la. Akutshela. That's Apostle Paul. Unento ayikhuluma uma ufunda incwadi yeZenzo. Ithi Zenzo 17 if I'm not mistaken. Lithi iBhayibheli wayemile endaweni ethiwa yise-Ite. Lithi iBhayibheli ngenkathi emile Ite. Wayemile uSila. Haleluya. Wayemile uSila noTimotheo. Lithi iBhayibheli babebambelile bona eThesalonika. Lithi iBhayibheli ngenkathi emile uPostoli Paulo wacaluka. Ebona umuzo se-Iteli ukhonza iy'thombe. Haleluya. Ngoba siyabuza. Uyathi siyabuza ukubuza uRoma. Uthi noma engakhuluma yena kodwa hayi ukhonza iy'thombe. Usibambe amavesi kodwa sikuze ukuthi no. Noma ngesibambe namavesi. Kodwa siyafuna siyomkhipha noma nama-altar. Ukuze sizohamba naye. Lithi iBhayibheli kwakukhonzwa uNkulunkulu lapha. Ebesethi uPawulu ngathi uhamba. Ngihamba kuNkulunkulu bakhona. Uthi ngathi mahamba kuNkulunkulu bakhona kusiyana. Uthi phakathi kwabo kwakune-altar. Eyayibhaliwe. Ukuthi likaNkulunkulu waziwa. Haleluya. Uthi mina Pawulu noNkulunkulu ngishumana uNkulunkulu onjani? Ayamthanda mama kubo etshela uNkulunkulu benu banamehlo kodwa ababoni, banendlebe kodwa bezwa, banenyawo kodwa bahamba, banemlomo kodwa bakhulume, banamehlo kodwa babone. Kodwa thina siphethe uNkulunkulu owaziwa. Haleluya.
Sinawamandla Osipha ngokwakho Ngiyamethemba uJesu Hallelujah Kusho ukuthi mvangela uDube ethi lo laba bantu uselunyonga kahamba uthi lo memezayo umbizeni noma enjalo ngoba uyababiza noma belunyonga umlando wabo uthi abahamba kodwa benyengezele beyakuyo ngoba mayisashilo yena noma bengakhuluma baseduzane kwabo kodwa benyengezele beze kuye haleluya Thomunye akaze phambe kude ekhaya phezu kolwandle kodwa uthi uJesu uphinde wasa ungafuthi ungaveli umuntu oyayenza lento kodwa makusho yena kuyeza amen